uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ndiyabingelela ekhayeni lezwi ekuseni. Ndiyabingelela ngegama likaJesu waseNazaretha. Entabeni kaJehova kuyabonelela. Bangcwele, nam ndima nje nokubonga amandla kaNkulunkulu. Ndima nje nokubonga ndisasandula ungena nje ekhayeni lezwi. uNkulunkulu undenzele, Nkosi yam, phakathi kwento ebindihlanganise nekhaya lezwi ebendiphethwe yimpilo kabuhlungu, ndingumntu ongalaliyo sisinqa nento enyusa umqolo. Kodwa xa kunamhlanje ndiyawubona umehluko ngenxa yemikhuleko kaBaba uNtsimande. Nkosi yam, ndibane ndilalela imikhuleko, izwi elibane lisiwa ngaso sonke isikhathi. Ndiyambulela kakhulu uNkulunkulu ongihlanganise neli khaya, ngoba Nkosi yam ndiyakholwa ukuthi konke kuzawuqhaqheka nokusefemelini yam. Ndibonga kakhulu nasefemelini yam, impilo yakhona ayisafani nakuqala. Although kodwa kusabambekile, amandla obumnyama esekhona efemelini yam, ndiyakholwa, ndiyathemba ukuthi uNkulunkulu uza kuqhaqha konke okusabotshiwe empilweni yefemeli yam ngegama likaJesu waseNazaretha. Ndiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Ndiyambonga futhi nomama ondihlanganise nekhaya lezwi ukuthi mandizokhuleka nani bangcwele phakathi kwesimo endiphila phantsi kwaso. Kodwa ke ngenye ilanga ndizofakaza bangcwele, ngoba uNkulunkulu uhambe nam kude kwaleli xesha endithwele phakathi kobunzima bonke. Ndiyambonga kakhulu imikhuleko kaBaba uNtsimande kakhulu endiyibona ingena nasebantwaneni bam. Bayafundiseka, Nkosi yam, bahlala besitsho njalo besithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, futhi nabo bayawubona umehluko. Ndiyabonga kakhulu bangcwele. uNkulunkulu engathi angasigcinela uBaba uNtsimande kunye nefemeli yakhe ngegama likaJesu. Othethayo ke bangcwele nguThembisa wakwaKhwinana, okhaya liseMqanduli, kodwa ngokuhlala ndisendaweni yaseThembisa eJoburg. uNkulunkulu usandifihlile kulaa ndawo, ndisamkholwa ukuthi konke kuzawulunga. In Jesus' name, amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Baba, siyabonga ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Baba wethu, sibonga konke iimfundiso zakho, ukusithanda, ukusinakekela, ukusikhulekela kakhulu. Siyabonga, kuyezwakala ukuthi uyasikhulekela Baba. Ngithanda ukuthola ubufakazi. Ngithi uNovemba bakwangiwena October, angisazi futhi anginakanga. Senginaka manje ukuthi hayi bo, undodakazi walahla ifoni ebuya emsebenzini. Akayazi nawe ukuthi wayilahlaphi. Uma efika la ekhaya acinga ifoni angayitholi, athi ayitshela ukuthi uyishiye emsebenzini. Ifoni nje impela serious. Ma efika kusengakusasa avuka ahamba emsebenzini, ayitshela ukuthi ifoni izofika ayithole, angayitholi ifoni. Acele-ke ukufona kwabanye abanikazi, abantu abanamafoni, afonele yona ifoni yakhe. Ikhale ifoni yatholwa umuntu wakwaCeza, wesilisa-ke cabanga nokwenza. Wayithola, waseyashoka umnikazi wefoni ukuthi ngilahlekelwe ifoni, angiyazi kanjani. Washo wathi uyitholile, wathi uzoyiletha ngakusasa. Wathi uzoyiletha khona ngoba kwavele kwasengakusasa. Wayiletha emsebenzini lapho asebenza khona. Wayithola kanjalo ifoni. Ubufakazi bokuthi simbiyelwe ekhaya lezwi entabeni likaJehova, kuyabonelelwa. Lo ndodakazi ngamfaka egruphini, ukhona la egruphini, ubiyelwe engazi, shutha yena nje akazi, ngoba wathi mayixoxa mina nganganaka. Senginaka manje ukuthi hayi, i-protection yasekhaya lezwi. Ubhuti wami ozalwa mamkhulu naye kwaduma izulu ntambama ebuya emsebenzini, uthi kwavele kwafa iy'nkomo phambi kwakhe. Izulu lashaya iy'nkomo yafa, yena wasinda. I-protection yonke leyo kaBaba uNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu, siyamdumisa, sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Siyabonga Baba, kuningi ukusikhulekela kwakho kuyezwakala kuyo yonke indlela esihambayo. Kuningi
uNkulunkulu esilwela, ukuthi ulele endlini kukhala isikhova, uvuke uthi uJesu Kristu iNkosi. Sithule, zithule nya. Kuningi baba, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Uyasikhulekela ngempela, kuyezwakala, kuyezwakala, kuyezwakala. Izimpi ziyanqotshwa ngaleli gama elithi uJesu Kristu iNkosi. Imikhuleko yonke yakho baba osenzela yona asiyiboni kodwa kuyezwakala. Amen. uJesu Kristu inkosi, ngiyabingelela baba egameni lomfelethi uJesu Kristu waseNazaretha. Eyi baba, ngizobonga nje kakhulu, ngizobonga nje kakhulu. Amandla kaNkulunkulu, ngimbonile uNkulunkulu ukuthi uma ngabe ethi ezwini lakhe uzoba nathi. Eyi Nkosi yami, heyi usuke eqinisile, ngimbonile. Baba, umntwana wami usengcono njengoba ngangisendela ubaba ngimtshela ukuthi umntwana wami uhlangana ngekhanda. Uthe efika ephuma emsebenzini, ngiyitshela ukuthi mina ngilinde ingane iyeza, ibuyile phela amaholidi, kanti izingane izofika isangene ngekhanda, eyiphara, igqoke into zasekhaya, ingaphethe lutho, iphandlalelwe umqondo. Kodwa ngathi uma ngisendela baba ngithi ngicela umkhuleko, ubaba wangithumelela imikhuleko leyo 2 owangithumelela yona. uNkulunkulu awenza umsebenzi kakhulu baba, ngimbonile uNkulunkulu. Eyi ngiyabonga nje nokuthi baba, kunaleli lizwe lithi uqale ekusiya umuntu obeka ithemba lakhe kubantu. Ngikubonile lokho baba ngempela, ngoba kwesinye isikhathi ukuthi uyamemeza uthi hayi bo, hayi bo, uthole ukuthi abantu awuzubathola, kodwa munye umuntu osuke eseduze kwakho, uNkulunkulu kuphela. Kubalulekile ukuthi sibeke ithemba lethu kuyena. Ngimbonile uNkulunkulu esebenza kumuntu obesehlangana ngekhanda, obesegula ngekhanda iy'nsuku ey'ntathu nje umuntu waphila wa-right phaqa. Ngiyabonga kakhulu baba, uNkulunkulu nje akubeke kanye nomndeni wakho, anifihle nje anikhusele. Ngiyabonga kakhulu uJesu Kristu inkosi.